Siyabonga uNkulunkulu ithuba asiphe lona ukuba sizohlangana esitheleni sizodla izwi likaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngizocela sivule izwi likaNkulunkulu lapha kuLuke chapter 1 verse 41 egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Engizokhuluma ngakho namhlanje kulula kakhulu. Amen. My topic today, it says bring the best in others. Amen. Amen. Ngizocela nje bafundelela 41. Wathi ukuba uElizabeth ezwe ukubingelela kukaMaria, umntwana waxhuma esiswini sakhe, uElizabeth wagcwala umoya ongcwele. Amen. Amen bazalwane. uElizabeth ubhekene nenkinga yokuthi lento engumbono wakhe ifile. Lento akayinikwa uNkulunkulu sekuyiyona efile. Ukufa kwayo nje ife ikhona la uyiphethe egameni likaJesu. Amen. Lithi iBhayibheli umntwana wayesenezinsuku enzenjani enganyakazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lento uNkulunkulu Elizabeth ayethemba ngayo uNkulunkulu yayisifile. Kukhona izinto esezifile esithemba ngazo uNkulunkulu. Kukhona imisebenzi uJehova akade esasibusise ngayo, asibusisile namanje, kodwa namanje sayibambile, kodwa siyezwa ukuba manje isifile. Amen. Egameni likaJesu. Amen bazalwane. Sesiyezwa ukuthi yabo le ngiphethe manje, ngezwa khona ngiphethe, ngezwa khona ngisesikoleni, ngiyayenza i-honors, ngiyayenza i-degree, kodwa ngathi file manje. God has blessed me ukuthi ngikwazi ukwenza i-honors. God has blessed me ukuthi ngikwazi ukuthola lo msebenzi, kodwa lo msebenzi enguphethe usufile ngaphakathi kimi. Amen. Ngiyawuzwa wena. If I can press on, I will make it. Amen. Kodwa isifile lento uNkulunkulu anginike yona. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli wahlangana nowesifazane owayegcwele umoya ongcwele. Kwathi umbingelela kwakhe kwavuka into ebekade isifile. Amen. Uyamdinga namhlanje umuntu ozokhuluma ukuphila empilweni yakho. In your settings, abangani bakho, abantu othetha nabo ku-WhatsApp, you need those who will always encourage you. Amen. Bevusa into eyifile empilweni zakho. Sinamaphupho amakhulu. We can be billionaires ngamaphupho esinawo. Ingakho omunye ezethi indawo erishi ngamaphupho amathuna. Ngoba abanye baze bafa bengayifezanga lento uNkulunkulu ababizele yona. Kodwa namhlanje ngithi awutholwe uMaria oyomemezela akubingelele nje kuphela ethi sawubona mzalwane unjani bese iyavuka lento ukuthi hayi bese ngilahlithemba bese ngithi kuphelile ngami bese ngithi nje cha ayisekho. Kodwa kwenzeka njani? Yavuka lento uNkulunkulu angiphe yona. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngicela siye eColossians masinyane 4:6 egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi bazi abantu abahlala noma the people that you are speaking to, abantu ohlezi uthetha nabo, abantu ohlezi ukhuluma nabo, ukuba ngabe amazwi abo ayakwakha noma ayabhidliza. Ngabe usawubona wakwabo uzobona yavela inkinga. Sizohleba ngobani? Amen bazalwane. Noma usawubona wabo uvusa uJohani osefile ngaphakathi. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngicela mase sikhona uma ngifundela 6:46. Colossians chapter 4 verse 6. Yes. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo. Ukukhuluma kwani? Kwenu.
abantu ohlangene nabo around your life ukukhuluma wabo makube nani nomusa njalo bayakwazi ukuthi bavuse izinto ezifile empilweni yakho. Amen bam. Amen bazalwane. Ukuthi makube nomusa njalo. Amen bam. Cela uqhubeke bam. Uyolisiwe ngosawoti. Jesus. Ushintsha izinto ukuthi oh my God. Uthi ukhulume nomunye umzalwane uthi mina esikoleni ngiyayeka, esikoleni uzima mina ngeke, nomsebenzi ngiyawuyeka, kodwa yena lo mzalwane evele lethu sawoti. Elethe taste kwinto engena taste. Elethe i-taste kwinto osuyibone ngathi useless. Ayisena taste. Lo msebenzi enwenzayo awusena taste. Kodwa inkulumo yakho mayibe nosawoti. Jesus. Mayibe nosawoti, ishintshe izinto ezibonakala zi-useless izenze zibe useful. Mayibe nosawoti. Ngiyayithanda into eyenziwa uSamuel mayingena endlini kaJese. Wangena nosawoti. Wathola umfana ebusile engekho nasendlini. Wathi hayi angikwazi ukuthela lo sawoti la. Khona oshodayo. Wafika umfana. Amen bazalwane. Wangena wathola abafana. Waphuma washiya inkosi. Your speech masithola umuntu elahlekelwe yithemba. Esengazi ukuthi uzothathana. Ebike naye. Amen. Kodwa your speech masibe nani? Nosawoti. Mashinje. Amen. Ngicela umqhubekele mama. Ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Amen. Ukuze nazi ukubaphendula. Amen bazalwane. Amen. uNkulunkulu osinika yena amazwi yokuthi hawo ukuthi ngikhulume kanjani ubhuqube. Ngikhulume kanjani uNkosi Mphile. Izimo zaba yifana. Kodwa ukuze ngazi uNkulunkulu yena who is going to direct me. Usawoti wami akususawoti wakho. Usawoti wakho akususawoti wakho. Amen bazalwane. Amen. Ngizocela futhi siye kuDuteronomy 32 verse 2. Thank you Jesus. Amen. Imfundiso yami iyakuconsa njengemvula. Inkulumo yami ichiche njengamazolo. Njengomkhizo ohlazini. Amen. Nanjengezihlambi etshanini. Amen. Umbhalo uchaza ukuthi ngenkulumo noma ngokukhuluma kwethu siyakha. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ufike ufake izitshalo engadini bese uyahamba. Bese imvula iyakhuluma phezulu kwengadi yakho bese iyamila. Amen. Amen. If mayehla kabi ingabulala ingadi yakho. Kodwa mayehla kahle ingaphilisa ingadi yakho. We live by words. Sila esikhona ngenxa yokuthi someone ukhuluma amazwi phezulu kwempilo zethu. Amen. Amen bazalwane. Amen bazalwane. uNkulunkulu amazwi akhe it's able ukuba ashintshe from ukuba ngamashepherd ukuthi sibe ngamakhosi. Amen. Mntana sekhaya uJohane osefile ngaphakathi. Surround yourself ngoMaria. He shall live again. Amen. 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 Jesus. We glorify